Sanibonani nonke, sinenselelo entsha. Ababili abazongenela umncintiswano bazobanga inselelo yokwakha. Kumele bakhele onodoli babo izindlu. Ake sibone ukuthi ubani okwenza kahle kakhulu. Oh, uyathandeka. Nami ngilapha. Oh wena. Nami ngiyakuthanda. Oh yebo, mantombazane, nilungele lenselelo? Bheka lokho. Nangukhahla. Hayi, kulungile. Okay. Ngizoba nofahla lwamaphephandaba. Siyaqhubeka. Yini esinayo lapha? Ngeke kusebenze. No. Cha. Hey! Wenzani? Hey! Wenzani? Hayi, hayi, hayi. Izimbali. Yima! Ningasebenzisa iphokisi. Konke kuzoba kuhle kakhulu. Yes. Ngenza fansi nezindonga. Yilokho-ke kwenziwe. Siyaqhubeka. Oh, lokhu kulungile. Ngizosebenza ngokuhlobisa ngaphakathi. Kwenziwe. Kodwa kukhona okushodayo. Bingo! Ake sidwebe okuthile. Kanje nje. Manje ngale ndlela. Yebo, sithole amathayela. Manje ake senze usofa. Ngisebenzisa iziponji kulokho. Wow! Ucabangani, Britney? Kuyesabeka. Noma yini? Manje ngizoba nekhabethe. Noma idrowa. Ake sibone. Wow. Ima, ngingadweba nakulo. Nayeminye imininingwane. Yebo, kuhle kakhulu. Ake senze okunye. Ukhaphethe. Nizoqhubeka. Uyazi ukuthi ngenzani? Yebo, kuzoba itafula. Akukuhle kakhulu. Futhi ake ngidwebe isithombe sakho. Yebo, umuhle kakhulu. Kwenziwe. Kumnandi kakhulu. Ukukufaka ohlakeni nasodongeni. Naye eminye imihlobiso. Oh, kumnandi lapha. Yeka indlu enhle. Ngempela, kuyesabeka. Hayi ke, msizi. Kumele ngenze igumbi. Wozani. Ukhululekile. Hayi, hayi, hayi. Yini esinayo lapha? Ngizokala ngale. Oh, igolide engithanda kakhulu. Ake sidwebe inhliziyo. Kulungile. Oh, kuhle kakhulu. Yini enye khona lapho? Sizi, omunye umpondo. Hey! Thatha lokho, sidinga okunye. Oh, Nkosazana Britney, kuzosebenza lokhu? Hamba. Kumele ngicabange. Ngiyazi. Ake sithathe isithombe. Silenze libe linjane. Yebo, yilokho kanye engidingayo. Indawo yomlilo. Kuhle kakhulu. Ake siqhubeke. Eminye imihlobiso, ukhaphethe. Wow! Insimbi nakanjani? Nesithombe ezithile. Kuhle. Oh, lezo sithombe ezinhle kakhulu. Wow! Sekulungile. Eqinisweni, ngicabanga ukuthi singakubheka odongeni. Uzobukeka kukuhle kakhulu. Wow! Manje usungazenzela ukhululeke. Ukuthola kanjani? Thembeka. Hayi, hayi, hayi. Ngifuna ukudla. Yini onayo lapho? Uyakuthanda? Yini esingayenza lapha? Oh, ngikutholile. Sanibonani, ngidinga usizo. Hey! Ngifuna ukuba negumbi elithokomele nelihle. Ngizwile, ngizokwenza manje. Kuzoba kuhle kakhulu. Ake ngusingathe lokhu ngochwepheshe weqiniso. Iphepha lodonga, Amen! Igolide elithile, nakanjani uBarbie uyalithanda. Wow! Yahoo! Ake sengeze amashalofu athile. Isponge sokugeza. Futhi nakanjani sidinga indlu yangasese yegolide. Wow! Ngicabanga ukuthi uBarbie uzokuthanda. Hamba kahle. Oh, yima kanjani? Nayi imali ethile. Wenze kahle kakhulu. Eqinisweni, cha, ngizosebenzisa le mali ukutswalisa uphavu. Oh, yebo. Yebo, Britney. Lokho kubukeka kuhle kakhulu. Futhi ngiyabonga. Very much. Hamba kahle. Hayi ke, lokhu kuzoba uphavu wakho manje. Yini imicabango yakho? Futhi ungakhohlwa ngemaski. Hayi ke. Uyazi ukuthi yini? Nami ngizokwenza imaski. Hayi ke. Ngicabanga ukuthi nginomqondo okodwa okubili okuthathu lena. Ensibubhende manje iglue. Ukubheka ephefeni. No. Ukunamathisela ezindongeni. Wow! Manje ake sihlobise izindonga. Yima, lokhu kuhle kakhulu. Ngikuthanda ngempela. Manje sinoboya bezingubo. Ukubuthela ngaphandle. Oh, kuthambile kakhulu. Ukhaphetho phelele. Ake sikhubeke. Ngizokwenza indlu yangasese nopavu. Cishe sekulungile. Kuhle kakhulu. Futhi sidinga isibuko. Uyamangalisa, kodwa ngilambile. Yima. Ngiyazi. Sizokwenza enye ingxenye yokuhlobisa ngaphakathi. Usuzothola manje. Oh wow! Igumbi lokugezela. Ngiyazi. Yima uze ubone konke. Ngihlakaniphile namuhla. Oh wow! Lokho kuhle kakhulu. Unodoli wami uzokwazi ukugeza. Wow! Siyakhubeka. Oh, lo mbala muhle kakhulu. Ngizokwenza ikhethini lokugezela ngalo. Ukukubheka khona lapho. Kuhle. Hayi-ke, ngeke ngibe nobhavu, kodwa ngine-shower namatata athile. Sawubona, Buhle bami. Yahoo! Sizokwenzela okuthile okuthakazelisayo, isudi yokubhukuda. Hayi-ke, ngicabanga ukuthi cishe ngiqedile. Kubonakala sengathi sekulungile. Wow, umuhle kanjani? Isikhathi sokuba ugeze. Ukukuvula. Oh, yebo, kuhle. Lokhu kuyamangalisa. Ngicabanga ukuthi nginomqondo. Yini esinayo lapho? Igolide nakanjani? Uyaphofozela. Kuhle kakhulu. Wow. Bheka lelo khethini. Akukona yini okungakholeki. Konke ongaphupha ngakho. Ngiyazi ukuthi yini okumele yenziwe. Iphansi legolide. Nazo-ke. Kumele ngenze utshingo. Hayi-ke, nangu wena. Sawubona. Ngiyabonga. Ngidinga okuthile. Oh yebo, lokho kwami. Bheka lo mbhede. Wow! Futhi le vanity yikho konke. Oh! Bafethu, leli gumbi libukeka limangalisa futhi libiza kakhulu. Sawubona. Hey! Cha, kumele usebenze lapho. Cha, akukho lokho. Ingabe lo mklamo ufanelekile? Nje kuthiwani ngalo? Kuhle kakhulu. Ngizokuthatha. Hayi-ke, nazo-ke. Kulungile. Ngiyabonga. Hayi-ke, hamba kahle. Barbie, udinga umkhele manje. Ubukeka umangalisa. Futhi ukhaphetho bomvu nakanjani? Uyisishabani. Hayi-ke, noma yini. Nami ngingenza okuthile okuhle kakhulu. Akusona neze ize ukuthi ngafunda esikoleni sezobuciko. Sizobona ukuthi ubani owenza kahle kakhulu. Kuhle kakhulu, izindonga zilungele. Manje kumele sihlobise. What? Yini le? Eqinisweni ilungele ukuhlobisa. Kukhona izinto eziningi ezikhanyayo nezinhle. Oh, lezi zihlahla zesundu. Bheka lokho. Kuhle kakhulu, ngiyakuthanda. Kodwa sidinga okunye. Ngizohamba kancane. Yes. Nansi ibhishi lethu lakusasa. Ngidinga isihlabathi esithile. Lokhu kufanele kwanele. Awesome! Oh, ngibuyile. Manje ngokutsofelela uthele isihlabathi futhi ukuhlole. Okulandelayo ngizosebenzisa lezi zinti. Ngizokwenza isiswayi esincane. Ukukuhlanganisa ndawonye. Okunye kancane. Oh, nginomkhuhlane. Ima. Lokhu kuzokwenza i-hammock enhle. Konke okusele ukukwenza ukukuhlungisa. Kuhle kakhulu. Uyakuthanda? Oh, ngizolungisa konke manje. Nginomqondo owodwa, kodwa ngidinga isitokisi sami kulokhu. Ukukusika kube izitshutshwe ezimibalabala. Kwenziwe! Manje kumele ngibe nobuciko kanjani? Ukubopha konke ndawonye. Kanje nje. Wow. Wow! Kuhle kakhulu. Futhi le sketi enhle yasephishi ngeyakho. Uyakuthanda kanjani ingubo yakho entsha? Uzoba ohamba phambili ephishi. Futhi lokhu kuzokusiza ukuthi ungakhathali. Oh, enye into eyodwa. Bheka, ngikwenzele umngane onemilenze emine. Bheka ukuthi umuhle kanjani. Oh, ngicishe ngakhohlwa. Sidinga inhliziyo. Kuhle kakhulu ngale ndlela. Kuyamangalisa. Indlu enhle kanje. Senze kahle. High five. Kulungile, wozani.